Thatha imthwalo yami ngihambe. Mina ngisathatha inkodlana yami ngibuyele ekhaya. Mina ngisathatha imthwalo yami ngihambe. Mina ngisathatha inkodlana yami ngibuyele ekhaya. Mina ngisathatha imthwalo yami ngihambe. Mina ngisathatha inkodlana yami ngibuyele ekhaya. Awu kanti eGoli kunjani, kanti eThekwini kunjani? Awu kanti eGoli kunjani, kanti eThekwini kunjani? Ngibingelele abathanda umculo bakaMaskandi, kubo bonke nje abathanda umculo, ukuthi ukulungelayo uXolani Wadla ukuya phansi emakhabeleni emhlabathini. Ngithi ngizonithulela nansi i-album Amathosa kaMnikazi. Ngithi ngicela ukuthi niyithokozele, niyithakasele. Ngiyathemba ukuthi zikhona ingoma enizoyithanda kuyona ziwu-12. Wota wemsheli wami, wemsheli wami, wemsheli wami ma, wemsheli wami, soli kancane, wemsheli wami ma, kade ngifika la, ngisacela uthando, soli kancane, wemsheli wami, athi nange moyizela, moyizela umsheli wami. Nange moyizela, umsheli wami, nange moyizela, umsheli wami, awuna ngihleka kancane, umsheli wami. Kakhulukazi-ke mina ngigxile kakhulu ey'ngomeni zey'nsizwa, ey'nsizweni kakhulukazi ey'sashela ney'nsizwa nje ukuthi ey'nomakoti emakhaya okanye abantu abathi njengami. Ngizocela ukuthi uniyithokozele, ngiyazi umuntu nomuntu unengoma yakhe. Thina siyabonga, thina siyabonga, kuwe wemnikazi. Thina siyabonga, thina siyabonga, kuwe wemnikazi. Thina siyabonga, thina siyabonga, kuwe wemnikazi. Lena makabeleni, lena makabeleni, kuwe kawelethu. Lena makabeleni, lena makabeleni, kuwe kawelethu. Lena makabeleni. Ngoba mina nginayo ingoma eyodwa engathi ingoma eyi-hit, unomuntu unengoma yakhe efike ibe hit kuyena. Ngicela nuthokozele umculo wami, Amathosa kaMnikazi lawo. Umshelo wami uthus'nkoma ngoDisemba, umshelo wami wenzani sengijikile manje. Umshelo wami uthus'nkoma ngoDisemba, umshelo wami wenzani sengijikile manje. Umshelo wami uthus'nkoma ngoDisemba, umshelo wami wenzani sengijikile manje. Ngiyacela wemsheli wami, wemsheli wami, sengijikile manje. Ngiyacela wemsheli wami, sengijikile manje. Sengijikile manje.